The first and the biggest regret that I have empilweni yami ukuthi ngabuka iporn, and ukuthi ngayibuka kakhulu, ngayivumela ukuthi ilawule impilo yami, ukuthi ibe ne-grip tighter and tighter each and every year empilweni yami, in my early teens to my late teens to my early 20s. Iphone idlale iqhaza elikhulu lokuthi impilo yami ingahambi ngendlela ebingahamba ngayo kube kuthiwa ngiyibuka ngalento. And it's very surprising ukuthi iphone i-accessible kangaka ezweni lethu. Angazi noma abayitsheli yini ukuthi yenza lo monakalo ewenzayo, kodwa I think bayazi ukuthi nje, I don't think they care much, or basaba ukuthi, angani ukuthi basabani, angani ukuthi ngizothini, kodwa nje iphone ingibulele mfethu. Iphone isimosha isikhathi esiningi sempilo yami. Mangathiwa nje ngine-chat or ngine-timer ekhombisayo ukuthi sengaspenda ama-hour amangaki kwiphone, mhlawumbe unyaka ungahlangana like non-stop, not even just 1 year, maybe 3 years non-stop, selungaqala ukuyibuka nje. Isikhathi leso bengasebenzisela ekunanoma yini, even ukulala nje. Asikho isidingo sokuthi leso sikhathi ngisebenzise for building a business, even though I could have built a business, I could have learned a skill, I could have learned a language, I could have even just slept. Ukulala nje ubuthongo mfethu, uphuphe and regulate your nervous system and your immune system, digestive system, ulungise impilo yakho, ukuyolala nje kube kuthiwa I had these extra hours of sleep, impilo yami ngabe ingcono manje. Angisaphathi-ke kokuvula ibhizinisi nani nani. That goes without saying ukuthi noma ngathiwa lawo mabhizinisi afeyila wonke, kodwa ingqondo yami would be in a better state right now. Bese kuba i-mental health. I-mental health yami was really deteriorated by watching so much graphic shit. Umuntu obuka lezi ithombe lezi angeke ezecabanga ngendlela efanayo njengomuntu ongayibuki lento le. Ishintsha indlela ocabanga ngayo, indlela obuka ngayo abantu besifazane. And wena ungayitshela ukuthi you are stronger than that, wena ungayitshela ukuthi uzokwazi ukuthi uyi-counterishe lento, noma uzokwazi ukuthi ucontrol imicabango yakho, kodwa it happens on a very subtle and subconscious level ukuthi awuyiboni wena ukuthi usushintshile. Uyibona nje usacabanga ngokufana, kodwa when you look back you realize ukuthi hayi man, ingqondo yami ayisafani. Abantu besifazane sengihlezi ngifuna ukubuka izinga zabo, sengihlezi ngiba-sexualize, sengihlezi angisakwazi ukuthi umuntu wesifazane ngimbeke not on a pedestal but umuntu nje. Sengihlezi manje ngimbeka nje in a sexual light, sengihlezi ngimbuka in a sexual light. Lento yenza ukuthi noma ukwi-relationship uzoyi-pedestalize i-sex, uzogcina uyibeka phambili yona, ebese i-relationship noma ingakubhenefit wena, but because i-sex uyayithola kule relationship, uzogcina ukubeka eceleni konke lokho okunegative ongakuthandi, uqhubeke nayo le relationship because wena i-mental health yakho is fucked. You are so addicted to lento le eyilast because of le porn le. Kube i-confidence. Ayikho into ekubulala i-confidence yakho njengokwenza into owazi kahle ukuthi akumele ngabe uyayenza uma uwedwa ebusuku. Ayikho into ebulala i-confidence yakho njengokushaya indlwabu, because ukubona uma usuchamile ingqondo yabuya, uyasho ukuthi what the hell am I doing? Lento yenza ukuthi uma usubona umuntu wesifazane omuhle emgaqweni ushawa igwababa, akade lingeke likushaye bekuthiwa uyenze lento, ukuthi noma unabantu awusakwazi ukuthi uyi-express, noma kuthiwa awusasheli muntu-ke lapho, kodwa le ndlela oyiyona manje nendlela wawuyiyona in your early teens ungakabi isigqila esingaka sephone, uyabona ukuthi hayi mina ngisafani, I'm not as outgoing as before, I'm not as witty and funny as I was before, I'm not as extroverted. Manje usuyisithingithingi nyana nje ngenxa yale micabango onayo, ngenxa yalento ohlezi uyifita ingqondo yakho each and every day or on a consistent basis. Bese kuba ma-relationship. I-relationship yakho izo-affecteka, whether you're in a serious relationship, whether you are potentially
gonna be in one. Kodwa yonke leyo nto iza-affecteka, your sexuality, not sexuality, but your sexual performance will be affected deeply because of ukubuka lento le. Mina, I've had erectile dysfunction. Ngicangayixoxa lento ku-TikTok wami, but just nje to share it again here. Ngashela intombazane enhle, ngafika endlini, izinqa igcwele umbhede, kwasuka isikhathi sokuthi ngiperforme. I couldn't do it. I couldn't get it up because I was too focused. I was too obsessed with sex and porn, more especially. And you may think ukuthi that would have been enough of a wake-up call for me to stop doing this, but it wasn't. And this is how powerful this thing is. Le nto ekuthiwa iporn, ukuthi noma kungenzakalani, you'll always find an excuse to watch it again and again and again. And every time uyibuka uyayitshela ukuthi no, this is the last time ngiyibuka. This is the last time ngiyibuka. And angikhulumi ngawo wonke umuntu la. Abanye abantu bayakwazi ukuthi beyibuke le shandisi, beyiyeke, bengakhohlwe iyona, beyibuke futhi ngenyanga elandelayo or in a couple of months time. Beyibuke masturbate beqede kanjalo. Kodwa some of us, we have this deeply addictive personality yenza ukuthi ube obsessed ngayo, uyisole mawusuyenzile kodwa ulokhu ubuyela kuyona, uyisole futhi. You stuck in this cycle. And I've done so many things wrong in my relationships because I was obsessed with this thing here. Uthola ukuthi ngizojaha uwenza isex nentombazane engithandayo ngoba mina ngijaha ukwenza isex ngenxa yalento engihlezi ngiyibuka. Angisaphathi-ke i-pressure yikhona from my peers to do all of this. But it goes back to this confidence thing, because when you're not confident in yourself, uzolalela abantu abasemaceleni ukuthi wena, who are you? Because wena uzazi and thothi uyazazi kodwa lo muntu ozazi uyena, you are not proud of them. Anganoma ngiyibeka kahle leyo nto. And then it comes to impulse control, because when uyahluleka ukuthi uyithibe, uyahluleka ukuthi uyibambe mawusuqhanyelwe, so uzolokhu wenza lento le owazi kahle ukuthi it's the easier option, I shouldn't be doing it. It applies even nasempilweni yakho nje, or it applied even in my everyday life. There was a period where I just couldn't stop eating bad food. I couldn't stop eating bad, even though I knew that I shouldn't be eating this food. Kodwa I couldn't control myself because I was not used to controlling myself. Inhlamba uyithuka isinoma kanjani? Uyithola nje usuthuka inhlamba ongakaze wacabanga ukuthi uyoyithuka. Uyithola usukhuluma ngendlela, even you become inappropriate ngendlela onganakile, uyisole ngoba into usuyenzile, same as this act of watching porn. So I could go on all day and talk about ukuthi porn affecte kanjani mina, but this is just the brief explanations of this. And if you want me to go deeper, please, you can just say something in the comments. Shout out to this guy who keeps watching my videos and commenting. You are the person that keeps me going. So ngiyabonga kakhulu, Mr. 17 ban. I-username yakho angiyazi, but thank you. Ebese kube inkantini insango. This is my second biggest regret. And lezi zinto mayisehlangene zo-2 uyisigqila sazo, yo bra, it is the worst thing ever, being addicted to weed and porn. I'm telling you, isihogo leso. Insango mfethu ngiyayisola ukuthi ngayiqalelani, because yangishintsha ubumina, yangishintsha indlela engenza ngayo nje empilweni, yangishintsha ukukhuthala kwami. For many years ngaphenduka ivila, thothi mina into bengikwazi ukuyenza, kodwa there was a period where I just all day I would think about ukubhema. Ngibheme futhi ngihlale nolova, ngiphindele ekhaya ngigeze, ngihambe futhi ngiyobhema kuze kube sebusuku. Yonke leyo nto leyo yangiphendula ivila and yangimoshela isikhathi esiningi insango, same as iporn. Isikhathi engasihlala nje ngihleli nolova ngibhema, onke lawo ma-hour lawo ngangenza into engcono. Isikhathi engaspenda ngihamba ngiyoyifuna, ngiphathi-ke imali engayispenda ngibhema insango, even though ingeningi kangako, but I could use the money today. And
i-confidence iyashayeka nakhona when it comes to everyday life. Yabo uma uthi uzobhema insango bese uyahamba uye endaweni enabantu abaningi, izokwenza nje mfethu ucabange kakhulu, izokubangela i-anxiety, utshela ukuthi wonke umuntu uyakubuka, ube nendaba, awukwazi ukuthi ube present kuleyo moment leyo. So many times ngiyenza lento, ngiyitshela ukuthi hhayi asibheme kuqala mese siyakhona. Uzofika khona uyisolo ufuna ukuhamba. Uthi hawu ngoba bengithi kuzoba mnandi nje laphana, futhi hhayi ukuthi akukho mnandi. Njengoba wena usubhemile, utshela ukuthi wonke umuntu uyakubuka. So you are in your head all of the time. Even in my previous jobs nje, ngiyakhumbula ukuthi insango yayinokungilawula kakhulu. Ngizofuna ukubhema bese ngiyosebenza. Lokho kuzongidonsela amanzi ngomsele with my managers, with my supervisors. Abanye bebengayithandi leyo nto and it was unprofessional. Ngendlela mina engase ngibheme ngayo before ngiqala ukusebenza, kwase kuyinto ejwayelekile kumina ukuthi hayi nokuyabhenywa nje, bayabhema bonke abantu. Kodwa it's not a professional thing to do if you are in the workplace, if you're an adult, into oyenza uma usekhaya in your own private space. And iyona-ke into engathi sengiyinqobe kakhulu le. Unlike porn, ngeke ngize ngithi i-porn sengiyinqobile because I find myself watching it sometimes. Kodwa ngikwazi ukuthi ngiyibuyise futhi. Sometimes I give in, but it's getting better. Ngeke ngize ngiqamba amanga ngithi hayi I've conquered it. I wish to have conquered it. Kodwa I haven't. But weed, I've conquered it. Yabo. Unless I make millions and millions, I'm not gonna smoke anymore. Even though phela ngiya-understand ukuthi ikhona indawo yayo. Mina my biggest dream ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyibheme, ngiyi-enjoy ngaleso sikhathi bese ngiyakhohlwa iyona. Ngize ngiyifune futhi months later, ngiyibheme a couple of times a year. And even not ukuyibhema, just eating those edibles. So, and then the last and final regret I want to talk about is not trying hard. Oh, shit, man, I received a call and I got interrupted, but incwadi mfethu. Ukube kuthiwa ngayimisela esikoleni ngabe ngikude empilweni. Ukube kuthiwa ngayinika nje isikhathi ngakhohle lezi ezinye izinto, because even though sengikhuluma ngokuyisolo ukuthi angifocusanga encwadini zami, lezi zinto lezi zo-2, the weed and the porn, had a huge impact on that. Yenza ukuthi ungacabangisisi kahle. Angisho ukuthi akekho umuntu o-addicted kulezi zinto kodwa wenza kahle esikoleni. Kodwa mina I think lezi zaba nomthelela omkhulu, especially the weed in this part. Ngikhumbula kahle kunomjito kwakuthiwa uJohn. uJohn wayeyixhwele nje mfethu elikhulile kunami in like grade 11, grade 12 ngisafika eBusana. Wathi imfethu uhlakaniphe kakhulu wena mfethu, ungayibhemi kakhulu insango, izokulimaza, izokuvilaphisa. And I learned that the hard way. Ngaze ngafela ugrade 11 mina. Khomba khona ukuthi ngase ngingasayimisele. Angisona isidomo mina. Yabo, I know ukuthi I'm capable of stuff. Ukuthi I never give myself time. So ngayisola kakhulu more and more with each year after matric. Oqala nje I didn't get isikole ngiqeda umatric. Kuchaza kona ukuthi my grades were not good enough for the courses I had applied for the courses I wanted. Some courses I wanted to do, but my grades were not good enough. Lokho, it resulted in me not getting the jobs that I want. Yonke lento ababesonisha ngayo abothisha esikoleni ugcina uyi-experience wena empilweni. And I'm sure some people that I went to school with, or some people that were worse than me, they felt this even worse than me. Angayichaza kanjani lento. Kodwa abantu abakwincasulo zami bayazi nabo ukuthi hey ziyakhala manje, bayisola ukuthi abayimisela kangani esikoleni. Ngabe ngikude empilweni, ngabe ngiyasebenza manje, ngineminyaka ewu-27 mfethu, and angeke ngize ngisho ukuthi ngisichaka esinjani, kodwa with my potential and my intelligence, I should be further in life. Ngangizofunda i-law, yona, that was the initial goal. Ukuthi ngizoba ummeli mina, because I was good at debating and I was good at presenting my own perspective on things. I still love law, kodwa manje impilo isiyenye into manje, sesiphilela ukusurvive manje. So
Uma uthi le video uyayibuka and you are in high school, you are in your younger years, mfethu ngicela uyimisele kakhulu esikoleni. Stay away from weed and stay away from porn. Uyimisele, ubisilima nje. Ubisilima. Ngikhumbula kahle mina ngisuka eGreyton High ngiyofunda eBusana. Ngafike ngathi ukuyimisela for the first couple of months and othisha babengithanda. Izingane zingizonda kodwa mina ngoba ngangifuna ukwamukelwa izingane, ngaqala ngangayimisele eklasini. Cause ngangihlezi ngiphakamisa, ngihlala phambili ngiphakamisa, ngihlezi ngilalela othisha ukuthi bathini. Ngihlezi ngenza lento abayifunayo. Izingane zazikuzonda lokho. So every time mangiphakamisa isandla, zase ngiqala zithi isidino nesidino. Yabo. Kwamele ngiqhubeke ngibe naso isidino. Cause mina ngangizoba right ngenxa yalokho kodwa ngoba mina I lacked confidence. Ngaqala ngabhema iy'nsango to fit in, ngaqala ngahlupha nami in order to be liked by iy'ngane lezi engayizelanga esikoleni. Othisha baqala manje ukuthi hayi Mkhize usuyehlisa-ke manje. I started being disappointed and I started blending into this crowd of troublemakers and people who don't care about their studies. So yeah, those are the 3 biggest regrets. Ukube kuthiwa lezi zinto nje mfethu akusizi izinto ey'ningi, into ey'ntathu nje. Even noma ngathiwa-ke I did half of this if I watched porn like in not half the time, but if you get what I'm saying, if maybe I had smoked later on in life or watched porn later on in life and focused on school for longer, ngize ngiqede verse. Impilo mfethu iyashesha. After high school ishesha kakhulu and I realize that now. I think uzophela nje 10 years after high school kumina. In next year or next of next year. Yeah, next year. So that is a huge wake up call. So yeah.